into engiyibonako la esibukweni sami baveza ukuthi wena njengoba uzohlola njengamanje kunabantu abakwakhela uzungu yezwa kambe kufuna uqoshwe emsebenzini manje kunecala elimele ngabe liphoswa kuwe ingagcinezi ugcina phela ngomsebenzi. Number 3 bafuna ukukubulala bakhambela ngemva enyethelweni uzobona ngasekudala yezwa manje lo muntu uyamba ukuthi inyawo zakho la unyethele khona manje into ethi inkinga kakhulu nje manje licala oze ngalo la ekhaya lilulu manje futhi lilendela kancane kancane angazi uma licala uyalazi yini icala likhona so bewaphi masenjena ke baba khuluma manje ngoba manje njengoba ngisho yabona la belethe nayi incwadi ngitangangena ekhaya yabona ukuthi manje ngilungibhizi mina ngikhona ukukhuluma nawe belini incwadi yalo lecala engikhuluma ngalo ngilibona kwami ngicala ngifuna ukuthi angilazi angiyazi le okay